Bengikukhuluma kakhulu. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu utanginika isikhathi on Saturday ngisiyeni abaqala ngibe khona la. Ngibe nezwi lokubakhuthaza. Amen. Ayibongwe inkosi ukuze bafinyelele kuyawufika ekhaya. Siyabonga kakhulu bazalwane nakhona basivakashele. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wemusa nibusise. Ningagcini usekhayikini la kula kumele niphile khona, kula kumele niphumelele khona. Ngokuphuthuma bazalwane sinamavesi amaningana ngicela sifundeni. Sahluko sesibili, I mean sahluko 12 uSamuel wesibili. Samuel wesibili sahluko sika 12 sifunze 13 na 14. Second Samuel 12 13 and 14. And then bese sifunda Jeremiah number 17 verse number 8. Jeremiah 17 verse number 8. Bese sifunda Hezekiel 47 verse number 12. Hezekiel 47 verse number 12. Then the last one in Psalm 22 verse 1 and 2. Siyabonga Jesu siyabonga udumo malube kuwe siyabonga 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 tomorrow malube kuwe Baba siyabonga Baba siyabonga Yes. Samuel wesibili chapter number 12 verse number 13. Yes. Davide wakhuluma kuNathani wathi, Ngonile kuSimakadze. Nathani waphendvula wathi, Simakadze sewusisusile sono sakho. Ungeke usafa. Verse number 14. Kodwa njengoba sewente lokhu, wena kuthi titha taSimakadze tingamhloniphi. Le ndvodzana yakho itawutalwa ite kufa. Le ndvodzana yakho Le ndvodzana yakho itawutalwa itakufa. Jesus. Jeremiah 17 verse number 8. Verse number 8. Ufanana nesihlahla lesihlanyelwe ngasemfuleni wemanti, lesenabisa timphandze taso ngasemfuleni. Asesabi nakuta kushisa, emacembe aso ahlala aluhlata. Asihlupheki ngemnyaka wesomiso, asihlali singatheli titselo taso. Hezekiel 47 verse number 12. Yawukula tinhlobohlobo tetihlahla tetitselo ngala nangale elusentseni lwemfula. Oh yes. Emacembe ato akasoze abune. Oh yes. Letitselo tato tingeke tiphele. Yawutsela ngato tonkhe tinyanga ngobe emanti lasuka ethempelini ageletela kuto. Titselo tato tiyawuba tekudla bese kutsi emacembe ato abe ngewekuphilisa. Hawu Nkosi Jesu. Siyabonga umsebenzi ongaka osenzele wona. Revelation isambulo 22 verse 1 and 2. Le ngelosi yase ikhombisa umfula wemanti ephila. Wawukhanya njengengilazi lekhanya kubonakale ngale. Emanti awo abekeleta aphuma esihlalweni sebukhosi saNkulunkulu neseliwundlu. Yes. Ageleta ehla ngemgwaqo. njengemgwaqo wekhaya. Ngala nangale kwalomfula bekunesihlahla sekuphila. Hey Nkosi yami. Besithela tithelo emahlandla lalishumi nakubili ngeminyaka. Lokusho ukuthi kanye ngeminyaka. Emacembe aso abephilisa tive. Libonga. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Likholekile babe izwi lakho lifanele Nkosi ukwemukela ngibo bonke. Moya oqwele kaNkulunkulu selithoba selifunziwe. Nqeke yakho babe samile ngiyathandaza egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Iqobe babe ngeqobo lolusha uNkulunkulu wethu lophilako. Sinza babe tindzebe takhe temlomo ngelilahle lomlilo kamoya Khafula Nkosi umlilo tafuna Nkosi ulumele enhlitiyweni tethu sivuseleleke eqinisweni lakho ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Sala sale sahlabela sithi amanzi a alaphaya umfula we wentokozo ukuthula se kunothando kutholakala emfuleni eyamanzi umfula wentokozo ukuthula kwakhe kunothando kutholakala Hallelujah. Njalo ezwini likaNkulunkulu makuveza umfula kuphakanyiswe amandla okuphila. Uthi Jesu Haleluya. Kube bekade lo mfati ngawucela emanti kuye. Amen. Ngoba lonatha lawo manti phakathi kwakhe kugobhoda umfula wokuphila. Bese agcine nalokuthi loyo muntu loyo akasoze oma naphakade. Haleluya. Ngiyafisa ukuthi silungise kahle indzawo yethu lesimi kuyo nalesikholwa ngiyo ilungiswe ngithi ngoba sibhilonga kuyo yona ibhilonga kithi. Malibonga ivangeli laNkulunkulu. Haleluya. Siphila esikhathini bazalwane La tindzaba tokuqoqa kahle ngelivangeli kwangathi tiyashabalala. Sigwele umdlandla wekwethusana kunokuthi siqondisane lokuthi hlala kahle kule ndzawo yakho. Haleluya. Yendelwe wena iphethe impumelelo yokuphila kwakho. Haleluya. Livi laNkulunkulu like lasitshela namagama okuthi makufika Jesu emhlabeni ukuthi nakanike lona futhi Johane lithi wonke lotawukholwa Kunendvodzana lokuniketwe yona lesiniketwe yona noma Jesu laphengayo uNkulunkulu laphengayo then Jesu Kristu uthi lobhalako lotawukholwa nguye angeke asafa amen bazalwane kodwa utaba nekuphila kwaphakadze akeke sesidileni namhla kulelisayidi lesibhilonga kulo lokusayidi lokuphila phakadze Hallelujah. amen lisayidi lethu lisayidi lokuphila phakadze Hallelujah. Indzawo yethu ke la ekuphileni. Noma kunetintfo letithi ungaphili wena. Letintfo tikususa esayidini lobhilonga kulo. Lekentelwe wena lowentelwe lona nawe. Jesus. Lisayidi lakho phila. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ayibongwe inkosi. Thina indzawo yethu, indzawo yethu iphethe kuphila. Hallelujah. Kuphila kwendzawo yethu kuyimfihlakalo kwabangakholwa. They ask themselves, angaphila kanjani nje? But le side lona liphethe amandla okuphila kwethu. Umhlabelelo uzokuveza nokuthi siphila ngesethembiso lesiniketwe sona lesiyiqiniso. Amen. Singena sonke endlini, mighty warrior, sifelwe, sidumbu sisembi kwethu, sikhale sonke nabekade kuyi-breadwinner lelelele la ekhaya, size sithi kude ukuthi sesiyawuba yini, Kodwa phakathi kwethu kunendzawo yokuphila, kunendzawo lengumthombo logcwele abantu akuphila. Bayibonga inkosi. Always nasifunza khona livi laNkulunkulu lithi uma ubuka lo mfula emakhathini awo, it's our place. It's our, it's in Bible. Uthi Ezekiel, lo mfula lamaceleni kwawo kwakukhona tihlahla letimila lapho. Haleluya. Uthi makachaza, uthi letihlahla njalo tatishayina, njalo tatikhicita ngeminyaka tithelo tato, emaqabunga awo aphethe kuphila. Haleluya. Ngamanye amazwi, mawufike khona emandla empilo ayaphela njalo busuku nemini. Athi lekabhala Jeremiah, athi njengesihlahla lesihlanyelwe ngasemfuleni wemanti, lesiqhakaza busuku nemini, ngoba timphandze taso tehlele ekujuleni kwalomfula wemanti. Hallelujah. Glory to Jesus. Mfula. Oh Jesus. Akuwona umfula kunawo amanzi, emanti laphethe kuphila. Haleluya. Yinhle kakhulu. Ufuna kuyishothanisa, bazalwane, ufuna kuyishothanisa because kuvela noma ukuthi ngeke uphile ngaphandle kwalo mfula. Hallelujah. Likhona libandla, bazalwane? Jesus. Kuvela ukuthi ngeke senjani, ngeke siphile. I understand ukuthi sifunze i-Old Testament, kwakuprofithwa la, ngoba i-Old Testament imele tinto lokumele tambulwe noma yambula tinto lokumele tibonakale ku-New Testament. Mayibongwe inkosi. Hallelujah. Kungakho la masifunze encwadini yesambulo, sambulo sisiveta kahle lendzaba, sithi wayesengikhombisa umfula wamanzi okuphila okwebezelayo njengekristalu, uvela esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu nesewulu. Phakathi kwesiteladi sawo lo mfula, emaceleni amabili kukhona umuthi wokuphila, uthela izithelo ezishumi nambili, uthela iy'thelo zawo izinyanga nezinyanga, nangamaqabunga omuthi, haleluya, akokuphulukisa isizwe. Haleluya. Amen. Angifuni bazalwane kujula very strong kulolo kukhulunywa nguJohane, because uJohane wembula into le original. Bayibonga inkosi. Bebekungamele sihambe ngayo la, singaphuma ngabo 3, but into enamandla, ngijabuliswa kulomfundo. Amen. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Le inkosi imkhombisa wona unaletihlahla lokuthiwa amaqabunga ato aphethe kuphila kwesive. Inkosi yasezulwini imbusise. Tintfo tethu akutona tintfo tenyama, kodwa tintfo tamoya. Likhona libandla? Hallelujah. Asithathe le ndzaba siyisho bakanye kabazalwane. Ngifuna siyoyinamathisela kuDavid, bese siyathandaza la sicale kufundza khona. IBhayibheli lisitshela kahle ukuthi lo mprofethi waNkulunkulu wena wambula. Wembula ngoba Davide uyinhlitiyo yaNkulunkulu. Davide ugoshiwe to serve libandla laNkulunkulu. Haleluya. Uma ke lomprofethi ethi uNkulunkulu ayabuya afike ambekele ngomzekeliso ngesono esentiwe nguDavide ngemka-Uriya. Lithi iBhayibheli Davide wathukuthela wathukuthelela le statement lesibekwa ngulo mprofethi. Lithi wase wakhuluma namagama wathi no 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 no. Into lenjalo umele kufa nekufa. Umuntu oyenzile lalelani bazalwane. Ngithe mina kulo mthombo, mayibonge inkosi. Ngithe mina kulo mfula. Kunesihlahla lesimila eceleni kwaso. Esiphethe amandla okuphila. Bathi Davide nakafika uthi kulo mprofethi lo waneselo lesi umele afe nokufa. Hallelujah. Belafe nokufa. Lithi wathi makasaqhubeka umprofethi wathi mane njalo Nkosi. Ithi inkosi yasezulwini nguwe loyo. Ngoba inkosi yakupha abafati labaningi. Kodwa wathumela umfati wemhethi, umfati wa-Uriya. Lithi walala naye wase ubulala indvodza yakhe. Hallelujah. Ngithe kulamagama sesiyathandaza ngeke ngichithe isikhathi bazalwane today. Ngithe kulamagama ukuthi wathi nakakhuluma lokho lithi iBhayibheli Davide. Hallelujah. Wase uyakhala. Uyaphenduka kuNkulunkulu. Nanka lamagama la very strong. Bekumele siphume nawo mayibonge inkosi. Hallelujah. Ngifisa ukuthi ngiwafunze anjengoba njalo. Lithi iBhayibheli uNathani wathi kuDavide, noJehova ususile isono sakho awuyikufa. Verse number 14 ithi nokho ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu lokuba isitha sikaJehova sihlambalaze umntwana omzalelweyo uyakufa nekufa. Amagama labafisha bazalwane. Thina ingodi yethu iseceleni kwethu ingodi yokulimala kwethu iseceleni kwethu kodwa ayikho endaweni yethu haleluya haleluya lalelani bazalwane thina sikholiwe inkosi uJesu and yes we belong ku-kingdom yaNkulunkulu. Amen. Ayikho lenye indzawo lesibhilonga kuyo. I-citizenship yethu singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sihlale emavini akhe. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Uhlala kithi. Ungolonda u-Israyeli. Lalela Samuel. Akazeli akalali. Oh Jesus. Sikhundla sakho sikhundla sakho. As a born again Christian, si untouchable. Awekho emadimoni nemimoya langenelela la uhlala khona enkosini. Hallelujah. But kulimala kwethu kuseceleni kwesikhundla lesihleti kuso. Hallelujah. Jesus. No, Lord. Jesus. That's why the Bible lithi uNkulunkulu nakapick up Davide umpick up ibandla lithi nini amen ngathi noma ingavakala kahle ke umvusa Davide libandla likhathele Oh Jesu. uma libandla kufika la likhathala khona liba nemitamo leliyendako Hallelujah. kuze liqedze kukhathala kwalo Jesus. oh Jesu Hallelujah. hallelujah Jesus. ibandla bazalwane lisendleleni liyahamba Oh Jesu. uma ibandla lisendleleni liyahamba ibhayibheli lithi lihamba endleleni yenkosi Oh Jesu. Uma Isaya profita uthi le ndlela iphakeme imendo wenkosi uthi ke nabahamba ngayo abaduki. Hallelujah. Listen carefully as a highway. But lohamba ngala kaduki ngoba kude indlela lephaphukako kunendlela yenkosi. Into leyinakako la ndleleni yenkosi kuyawiwa. Hallelujah. Akuphathuka kodwa kuyawiwa inkosi. Jesus. Inkosi ehlasela amakholwa iseqaleni kwendawo yawo amakholwa. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Mighty warrior. Oh Jesu. Heavenly Jesus. Jesus. Wayibonga inkosi. Hallelujah. Tintfo letisilimatako atikho endleleni yethu. Hallelujah. Kodwa tiseqaleni kwendzawo. Jesus. Amen. Uma siqhubeka sihamba tona tiyasidosa. Jesus. Uma tisidosa bazalwane asiphambuki. Siyalo. Ngiyavumela lokho ukuthi sishumayele ngenceku zenkosi sathi kunemaKristu leme ngale ndlela le. Oh Jesu. Amen. Hallelujah. Lahamba iWA Jesus. ngala basenkosini ngala abekho enkosini. Hallelujah. But namhla ngopromoter umoya wakho ukuthi akekho umuntu ohamba iWA. Jesus. Amen. Hallelujah. It's either umuntu uyavutha noma uyabanza Hallelujah. because indlela yenkosi iphakeme. Uma umuntu elimala enkosini uyaphansi. Oh Jesu. Akabuyeli ngoba into leyenta umuntu awe enkosini sono. Hallelujah. Amen. Jesus. Sono siphethe kufa. Oh Jesu. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. Kungaba uma sono sithethe indawo kufa kwembatha impilo yemuntu. Jesus. Izulu limsibekele bazalwane. Hallelujah. That's why la sifunda khona iBhayibheli lithi uNathani wamtshela wamtshela Davida wathi luckily Oh Jesus. ah ngoba wena ngobizo linamandla ungokhetha simkhumbule phela Davida bazalwane Jesus. kuthi uNkulunkulu nakambita bekambitela special place Hallelujah. because ibandla likaNkulunkulu bese ligciniwe ngisho njalo ligcinwe yini ligcinwe kuhamba liyabona uNkulunkulu oluhola linganatihibe bese liyafisa empilweni yalo kuthi lifane nabo bonke kwangathi lingadlula etithweni yaJesu ngoba naleti khathi lesiphila kuto bantwana bethu labasha lesibakhulisako la sithi sihamba nabo bafuna kuthesta la sedlule khona. Hallelujah. Futhi futhi Jesus. Jesus. buka mfana hlala. Oh Jesu. Buka hlala. Hallelujah. Hallelujah. Into lesilimatako sifuna kulinga. Oh Jesu. Kanti umuntu olingayo akahlali emngcweleni. Once walinga uyawa. Hallelujah. Jesus. Ngoba tinto letifika kusibulala tiseceleni kwendzawo. Oh Jesu. Oh Jesus. Wena ungamthatha kancane sibahla. Ube nengqondo ukuthi noma ngigibele nje ngayibhasi lonke lamalanga. Oh Jesu. Ayikho inkinga kuthi usihlanganisa konke nayo. But njalo uma ngifika ebus stop ngitholana naye sigibele kanye pha. Lalela wena into lesilimatako akuyona bazane into letasethusa masiya kuyo. Hallelujah. Yonke iyasemukela yevula tandla kanye ngemuva kwayo iphethe kufa. Oh Jesu. Hallelujah. Awu iphethe kufa. Jesus. That's why bazalwane siexperiencile kuhamba naNkulunkulu. Kunetinto namhla bese singasativa Oh Jesu. bese singasatiboni Hallelujah. tenteke ebandleni laNkulunkulu. Oh Jesu. Ngoba libandla liyafeketha alendi original aliphili original. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Ngike ngacabanga ngisemshadweni bonke. Ngike ngacabanga ngathi kodwa sesitawona njani ke? Sesitawona njani nje? Sitawona njani nje bazalwane ngoba vele libandla libandla sikhona libandla. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lasifunze kahle lemisho sinakajaki. Ngimzelelise lokukhuluma ngawo kulona izwe lishumayelo. Sinakajaki masifunda kahle lithi bantwana baka-Israyeli banele kugananiselana nebetive. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasuka kubo. Lithi Hallelujah. nebetive baguquka inkinga kubantu. Why? Because Israel wahamba wadzinwa wase Wadubula i-uniform yokuqhamuka emaphakathini, wagqoka i-uniform yokuhlupheka njengebandla lonke. Jesus. Wathatha Hallelujah. Sawulu wabekwa Oh Jesus. uhamba nabo Sawulu, waphahla amadloti kwenteka lobana Oh Jesu. ngoba nasifunza kahle singakajaki. Eyi Nkosi yami. Hallelujah. Ngizamza point. Ngathola abafatini ngakholwa. Oh Jesu. Kodwa ngafika enkosini kodwa umsebenzi ngoba bekathi ungathi. Oh Jesu. Ngoba iBhayibheli lithi bantu labona bathi inthethelela yikho. Oh Jesu. Wathi niyamemedela Oh bazalwane. Jesu. Kuthi inyama yethu lekufunako Jesus. kuphethe sifo lesikhulu Hallelujah. esiphethe kufa empilweni yethu. Hallelujah. Noma sesisekuphileni maphakathi kodwa tintfo letifunwa inyama yethu letinema-benefit empilo yethu tithwele sono lesephathe kufa. Hallelujah. Jesus. Unkulunkulu wakhuluma wathi nabafati bafuna ababili bathatha betipho bantu abayinkalivasi namhlanje. Haleluya. Hallelujah. And lelivangeli ngiyakutshela balejawubele litawushintsha abantu labathandzanayo, Hallelujah. litawushintsha abantu labatshelanako le. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ngoba betisho abantu bayifundisi kahle indzaba yebuKristu yebugcwele ukuthi kumnyama nokukhanya kuhlangane. Hallelujah. Nitawuhamba ningene etiveni niletha itikhubekiso netiphuti nemanyeva latawunenta nishintshe mkhulu. Hallelujah. Oh Jesu. Ngoba vele labantu abethu sebabathethe labangakhona. Oh Jesu. Nakatawufika la anetimphawu tetifo kankosi. Oh Jesu. Hallelujah. Niyabuta bazalwane. Hallelujah. Niyabuta bakethe manje abaqosha la. Hallelujah. Mina ngathi bazalwane ngobantwana ukuthi inkosi kusukela yamisa. Ngiyabantu bantwana labaphuma kulethi kanje. Hallelujah. Ngemusa waKristu Jesu. Jesus. Hallelujah. Amen. Mama ubani umntwana makethemba ahlabelela la. Oh Jesu. Ngikhumbula sesi wakhe. Oh Jesu. Ngikhumbula sesi wakhe. But into lesilimata indlela lesihamba kuyo bazalwane impasi iyabika ithi awuKristu lobeketelayo. Hallelujah. Angifundi kudlala le verse kukhulise Oh Jesu. kutakudumisa. Oh Jesu. Niyazi ukuthi awukhulisi kahle. Niyazi ukuthi nawula uthenga amehlo ethu. Oh Jesu. Kodwa nawusegumbini lako nako uthi kulungile kusanandzaba noma ngathola umendo ngemdizo noma ngathola umfati ngemdizo akusanenza bathi lalela. Jesus. Hallelujah. Lalela. Liyaphela ibandla. Jesus. Davide wasindiswa kuphendula. Sona semphethe. Oh Jesu. Wathi uNkulunkulu unenhlanhla nekufe ngoba bakholwela kukho kufa. Hallelujah. Kubantu baNkulunkulu kude kufa. Sikhundla langena kuso Davide, sikhundla sasaSawuli. Sawuli amalanga ngabudedenge bebandla. Hallelujah. Tsandza tintfo. Oh Jesu. Tsandza tintfo. Oh Jesu. Nami ushumayela kufuna ukuthinta tintfo zemali. Jesus, Jesus. Bathi tintfo temali ngoba bazalwane kude la siya khona babami. Kude la siya khona silapha. Oh Jesu. Ngihloniphe Timotheo kimi. Chapter number 3 le verse number 11. Oh Jesu. Akhuluma Paul. Atshela Timotheo athi lokufuna ukwazi Timotheo ukuthi onke amaKristu lathanda kulandzela umthetho waNkulunkulu njengoba njalo Oh Jesu. angene etilingweni. Bese ukhuluma namagama athi longangangeni etilingweni akho Oh Jesu. akusiye umKristu. Hallelujah. Jesus. Engqondweni yami betiso kwase kunamathela angiyaqhubeka iqiniso ngoba angananga experience. Kwase kunamathela indzaba yokuthi uma bathi emhlabeni la Afrika siphila khona bathi kunenyoka igama layo bathi likuluma lithini past 8 hands Jesus. bathi le nyoka nayikuluma iyabamba mgumbi bese ihlanganisa lamatinyo and amatinyo angasaphumi angananga experience. Jesus. Kodwa sasudela ukuthi nayikuluma ingakuluma lasicela ithi khatha bese Caiaphas. Angifuni ukukhuluma lokuningi abaqoqi ngoba sometimes uyakhuluma imali. Hallelujah. Engqondweni yami kwasekuqala ukuthi isolution kuthakala. Gogo khamba maseyilumile ngoba ivama ngabe emasimini. Oh Jesus. Maseyilumile bebanendlela yinye. Yokuthi beke bayisuse kuwe. Basike sigabhadi la ilume khona. Hallelujah. Kuphume namatinyo ayo nenyama yakho. Jesus. Uphile wena sowulahlekelwe. Kodwa wena wenenjani basabona? Ethi esakholwa ephina ekholwa nguyo inkosi uJesu akasayi ekufeni ungenile ekuphileni okukhulu. Haleluya ngoba yekhona inkosi uJesu. Lo mzekeliso umile kimi wema wema kimi. Hallelujah. Wathi noma ngingasuswa lesandla Jesus. but still kusuke kunini. Jesus. EmaKristu amaningi lasuswe ema-parts emtimba wabo. Hallelujah. Akakuthembi futhi akakukholwa ukuthi anemandla. Jesus. Because uma le minyaka yakho igabhulwa Oh Jesu. ngenxa yenyoka, le nyoka ayihambi nawe but ihamba nenyama yakho. Oh Jesus. Wena uya still alive, wena still uphilile, Hallelujah. but ingqondo netiso ngiyo lethi awusafanani nayo. Hallelujah. Ngoba titho takho tiphelele but wena sakho siyahlosa. Jesus. Therefore uqala ku-step back. Oh Jesu. The more you step back, indlela yenkosi ayiva. Hallelujah. It's either uyama noma uyaqhubeka. Jesus. Uma u-step back ngeke uyibone indlela. Hallelujah. You like it or not, you will fall down. Oh Jesu. Uwa unetipho tenkosi. Oh Jesu. Hallelujah. Lalela, lalela. Ngoba le nyama yakho isuke ihambe ne-Puff Islands. Hallelujah. Hallelujah. Ihambe nenyoka. Why bazalwane? It's because leyo part yalo mtimba wakho inebutsi. Amen. Hallelujah. So into lenebutsi iphethe kufa. Njengoba iphethe kufa ayibelong kumuntu lophila. Hallelujah. Ayibelong kumuntu lophilako. Jesus. But emaKristu instead kuthembe Oh Jesu. nomuya wembuso wavukela bangayishiyi indzawo yabo balandzela kutsi lobuhambe ne-puff aider and noma babulandzela i-puff aider inyoka lephethe kufa nabo bayawa. Hallelujah. Aqhubeka akholwe kodwa awile. Oh Jesu. Uthini uNkulunkulu kuDavide? Uthi lalela Davide, wena ngeke wene njani? Izwi la Davide ngeke wene njani? Ha? Thank you mfundisi wami. Uthi wena Davide ngeke noma sono sinamathele kuwe. But wena ngeke wene njani? Uthi but nayi indzaba Davide. Noma ungeke wafa but wena umphoqi. Hallelujah. Umphoqa esiveni sonke. Ngenxa yalokho sono sakho sekufa sitawunamathela kumntwana. Hallelujah. Umntwana ngeke aphile lo mdele kumkaUriya. Sono into lephilayo. Sono into ye-generation. Hallelujah. Generation to generation. Kungako uzokhuluma namagama kaNkulunkulu ukuthi lokwanile Davide wena ngeke ufe. Ngoba the main fact ukuthi ungafi. That is the main fact. Jesus. Amen. Hallelujah. Eish. Wathi angithi uyazazi isifo sethu ngayo siyawuphela. Wena ngeke wena njani masaba? Ngeke ufe. Haleluya. But umntwana utawona njani? Because umntwana unempilo yakhe nawe. Bible lithi kwamisa. Esambulweni kwamisa labancinyane nabanjani. Bonke bayema. Umntwana konanga. But uphethe isayini yokona komzali. So umzali unalo ithuba lokubuyela. Ngoba isimo sekufa komntwana waDavide asikathwali ukuthi umzali uneqala. But tonke tibongo bekumele tibe kuDavide ngemntwanakhe. Tifanele ukuthi umntwana endlule. Azange asibonge iDavide nendodana yakhe. Bebekathi kanye nguSolomon. Lalela. Lithi ngelanga Davide abuye emlilo. Wathi makabuye emlilo Davide. Anqobile. Haleluya. Anqobile wabuya nemahhashi lanqobe ngawo takafika metisho. Wafika wema wacabanga. Wase uthi ndaweni intfo letawumangalisa umhlaba wonke. Lithi wathatha into lekhaliphako wajuba onke lamahhashi lanqobe ngawo. Wawajuba imisipha, wawajuba imisipha. Bathi nababuta why Davide wente so? Uthi angifuni bantu bathembe ukuthi kunqoba kwakho kungenxa yalamahhashi. Ngoba nguJehova umdala wey'nsuku. Lotawunqoba nangami noma amahhashi sekanjani. Waqhubeka Davide noma umntwana sekafile waqhubeka wakholwa. Ngoba akazange afa, akazange ukuthi iBhayibheli lithi wagula umntwana, wagula umntwana, kwafika la basawone, kwafika la umntwana afa khona. Uma ufa umntwana usina Davide ufuna impilo yomntwana, uyati ukuthi uNkulunkulu uthi umntwana utawufa. Uma sekafile umntwana lithi akatshelwanga ngoba bamsaba, but wanele kubona lithi wasukuma. Mighty warrior wasukuma wagqoka umzimba wathatha tingubo letinhle wagqoka wathatha kudla wabeka indzaba kuthi impilo isaqhubeka as long usendzaweni yakho. Impilo isaqhubeka. Sifike basabona esikhathini la makholwa kukholwa kwawo kufiphala khona. Haleluya. La makholwa nakavelelwa tintfo athi gogo shikho ngumhlolo. Bazalwane, akukho kunqotshwa kulaba kuKristu Jesu inkosi. Haleluya. Singasuswa onke abaphathi emtimba kujutshwa imine, kujutshwa imikhono, kujutshwa tinyawo. Thina still siyaphila, thina still singabo. But today bazalwane, labantwana lemamisa la balugibe ekukholweni kwethu. Nakumele sikholwe sicabanga bona senze amaplan ukuthi kumele makholwa ngabona. Kodwa lo mntwana ngimzamele. Ah, kuba kusuke ukuthi siyabazamela. Besingazivume abantu abethu batekwe emahedeni. Besingazivume abantu abethu bateke emahedeni. But iSouth Africa ithi kungemalungelo ngithi mina utangibuta make Chauke. Kwangcono labatekwako labatekako labafati ufuna bangene la. Labanye bangene ngala. Athi nakafika lafika ahlala into emangqolo sowadzalasa. Afaka bokhejani tawukusina lapho kumakhabasi. Utatha kwentiwa lokhu la. Tawusho wena utshelele. Ute ngawe yini la? Uke waya wamshumayela la umletha la. Manje ungene ngani kokwakhe? Haleluya. Isikhathi lesiphila kuso. Isikhathi kungako siphila esikhathini la kumele into yethu ime. Ngoba mina ngiyangikhulume bazalwane ngathi labo bachazile. Ngathi mina bangaqhamuka nabo sokuzali wahamba nabo hamba kugebele umuntu amshadisa phela na. Ngathi mina nime endleleni hawu kunini nimthathisa bazalwane. Futhi siyekela kuba endleleni teba niyabashadisa phela bazalwane. Umshadisa kuhamba kugebe kugebe inkakala engekho. Kugebe ngiyakutshela mina asiqhubeke bhet asiqhubeke. 1 year 2 years 3 years utawubona ngamakhazini angasekho esontweni. So kuvukwe into yakho. And kufike kwaba accommodated endlini kaNkulunkulu. Awukababoni wena sisi. Labashada ngemadoda lajoyina emasonto. Athi angashada lacabanga ukuthi hayi uyovutha leyo bomkhokhelo. Lokho ndvodza akuhamba naye inyanga lesontweni nakusuka kuhlala ekhaya. So qhubeka yena yedwa leso athi isonto into yakhe. Kambe nje akakholwa njani lo muntu olandwe ngumuntu othi uyakholwa. Bese lo muntu akasaqhubeki uye enkosini. Asikhulume ndoda akakholwa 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 njani? Yebo ngibhayile inhlanhla sisaqhamuka ukholo sosizo qala nami mfowethu. Unenhlanhla kumele ukuthi akulandele. Ulandele. Kusethe intfombi nyalo. I mean kusethe lijaya. Hallelujah. But utalanza uzulithiphe ukuthi uyabona baba lomkhulu. Uso uso wena ungena so wena so wena so utakwemukela. Washada lomnye mistress lapha ebandleni lengisuka kuyo. Washada lo mistress lapha ngathi ngakabuki kahle. Nikhuluma into esikhathi sawo. Waneshada lokunye mistress lokho bathi ngeke ngifike lo. Wahamba utshela boyfriend yakhe hayi ngiyofikela efele. Yakunikela efele, yakunikela efele bashadisa bashadisa. Wakubutha wakuletha. Kungiko nje kungiko sa. Noma sishumayela besingahamba ngilala nakho ngoba kungiko sa. Instead ukuthi aqhubeka avuthe yena wabohla. Ngoba ufuna lingane nemlingane wakhe. Bayahlehla. Bahlehla nyovane. Ngoba bazalwa bawujwayele ukuthi uma nje ngijwayele ukukhasa uma ngangithiya njengoba le ndlela yenyuke uma make ngithiya nabohla nami ngiyahlehla metisa sekude lo mkhuhlane. Ah, Jesu. Uhlala kimi ngihlala kuyena owenza umsebenzi sinikela phathe sinikela ya UPeter. Hlala sisi. Uma inkosi ithi ijabulisa ukuthi ube ingwenze so hlala. Utshele uNkulunkulu njalo ukuthi utshele uMthumazi. Mawujabulisa ukuthi uba ingwenze njani, ungwenze baba. Akuvumo kuwe. Kunokuba ngisacrifice ngempilo yami kanti ekugcineni ngabafuna ukuphuma. Ngoba ezulwini siyakhona. Noma singancipha ebandleni lakiso kodwa ezulwini kona hayi asishumayeleli kuhlala lathi. Once umshado wakho waceka nawe ugugu wasinyezi. Ezulwini manje siyakhona tinto tibhimbe empilweni but le ngoba thina sibitelwanga ema-competition ama sibitelwa kuyofika simakoti lomuhle leti libhayibheli singanabhimbi nanto enjalo engcolisa umoya wethu. Soon and very soon we shall see the king. Baselwa Ezulwini akuyi bantu abafaka amasudu namahle. Akuyi bantu abanamathulusi namakwayikwayo. Kuya abantu abalambele bomele ezulu, abakholwa iNkosi uJesu. Bakholwa into tikhona tingekho. Hayi bo! Mina ngiyaba naso isikhathi ngihlela nkosikazi ngithe Asikunje. Njengoba tawuqhubeka la mantombazane. Sibhizi sihambe embi kwabo simadoda nebafana. Michael. Sithi buhle. Tempo thandaza. Ngoba sathana ukukhumbuta lemuva. Uthi uhambile uvutha athi athi mathotha. That's why iBhayibheli lithi umkaLot Watshelwa nalotho ukuthi nangiphuma angibuke emuva. Bese athi obhola umprofethi waNkulunkulu ophunyukile entembeni. Abaleke angabuke emuva. Ngiqinisile wabheka emuva sathane uthi uma athi utayifanisa le ungayi koyilanza ngithi zawuthi noyibuka kahle. Uthi uma uyibuka ikhathi fresh ke lo wayilanda. Gcina uhamba nathi usiyena. Ngoba umuntu obuyele emva uyawo. Kodwa siyabonga ukuthi wathembekile ekutheni. Akasela kalala akanawulibana nempilo. That's why David wakumela because imission yaNkulunkulu ngaDavid kuqedza wonke umsebenzi bekathi amtaske. David was not just a king. Kodwa bekayinhliziyo kaNkulunkulu. That's why makafika embusweni waka-Israyeli sekathatha bukhosi ebusa waqhamuka phathe italaba tokungotshelwa uNkulunkulu angakabhekani nemaFilisti angakabhekani netitha. Ema-Amaleki adibane sona singafeselana na-challenge. Wayevele singangena kwehlane ngosinegama nami. Ngaphumela kwakaphumelela yena. Kodwa amandla kaNkulunkulu elugcobo lambeke kulo nakambe amenza waqhubeka simo sakhe. Yacela metisi kuyo gijima sitothandaza. Into leyaphumelelisa kwathi indzawo yakho. Moya wesono wamdimotha wamehlisa esikhundleni wambeka emlotheni wambeka entaleni wamkhipha ephalesi banamandla ekukholwa walele wasusa sono sakhe wasuka entaleni wahlala ephalesi. Where do you belong? Sithemile nendzawo yakho. Yewena, ayisindzawo yedolobha le yakho. Hey Jesu, yakho. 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 Yakho unganakudla kodwa yakho. Yakho bekuthuka but yakho. Yakho abantwana bakhulise kabuhlungu uyi-single parent kodwa bahlubuka but nendzawo yakho. Wacabanga lokusemuva. Doesn't mean that noma ulahlekelwe ngumsebenzi kodwa lendzawo yona. Tonke tinto lesinazo. Uthi nakabhala lomunye. Ngijoba ukuthi ungavela nganalutho mina ubuyele emva nganalutho. Do you remember lesikhathi utala bowungekho? Lakhathi utala wona bowungekho. But ngicela ucele lo mfana ubuke lo mfana lo telwe nguwami. Nalo lotalwe nguwe. Le ndlela laphuma ngayo ngile ndlela lophume. Likhaya ulithole sowuphumile. Umshado wawuthola? Bantwana wabathola? Umsebenzi wawuthola? Bowondliwa ngubani eswini? Wawelashwa ngubani eswini? Hey bazalwane, let's go back to our gospel. Wasekelwa ngubani? Ngeke baketha ukungitshela ukuthi unotshela kankosi, kankosi bayatata itinto. Ungitshela ukuthi lokho ama-record kwama-plate kwabona waphila. Don't make a mistake, lento leyangishaya sesi. Uye wathi kwakhiwa ngani? Sebathatha iplate unyoko kufuna agade kona. It doesn't make sense. Ngoba enkosini bazane siyakhiwa. Qede uNkulunkulu asibeke. Akwazi usisehlwini. Qede ngakugqoka. Besingeke nisiqhubeke. Sime noma Sitho semtimba wethu sihambe nepoison. But kodwa thina si singalandzeli umtimba lo nepoison. Baningi abantu abahlukile ngebantu ababo. Unele kwenza umntwana wakho wenza kabi naye wawa. Ngoba umuntu akafuna kufulfila i-anger yakhe uyawa. Jesus Christ. Umuntu nakafuna kugcwalisa kulimala kwakhe uwaqala. Ngitothi nini emakholwa abo kufanele. Abo kufanele bese kangenda njani abo kufanele akuka kufanele. Umoya wembuso uvukele. Don't leave your place. Bawo ingumntwana wakho ngakho Ngiyathemba ukuthi iveji lakho ulivulile walibuka emuva la usuka khona. Lithi leli bhala lapha kuJeremiya njengesihlahla lesihlanyelwe eceleni komfula emaqabunga athela tithelo ngenyanga ngenyanga 12 months. Haleluya. Athi Davide sekabonile wathi Nkosi ngonile kuwe Nkulunkulu ngifuna kuyawuthandaza bazalwane ngithandaze nebantu labathi Nkosi ngihambe Nkosi ngehluleka ngangatheli tithelo imihla ngemihla. Cela uthathe le ndzawo uthandaze nami. Nami ngilokunye ngiphambi kwakho. Inkosi kunala ngifeyile khona. Cela ungixolele. Inhle inkosi bazalwane niyakholelana. Bengijabulisa ngako futhi ayikubaleli emacala futhi ayeni ukuthi intolo wenteni kunaloko Davide waphila umntwana wafa. Awo. Siyabonga baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Siyabonga nibona abakholwako. Siyabonga manje kaDavide inkosi. Siyabonga mthetheleli wenkolo. Baba wethu onemandla wena Nkosi lomabalela nemacala. Ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nangamandla kaMoya oNgcwele nangenkosi nabalivile lizwi lakho. Sesiphambi kwakho langa lokulunga. Baba wethu onemandla munye babe lesifisako sifuna babe kuthela tithelo ukuze babe live babe libone ephila baba wemkholwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha emini babe libalele wakhuluma kahle uNkulunkulu wethu onemandla ngifuyela kuwe uNkulunkulu wethu ophilayo siyakuthi baba wena kuleli baba wethu onemandla sifisa babe kuthela Baba wethu onemandla sithelo babe lentiyawuhluma umhlaba wonke ukuze babe lihle babe lehlulelwe ngato uNkulunkulu wethu bangcwele ukuthi sibonile tithelo kodwa tangakulandzeleli wena babe noNkulunkulu kuyathandaza egameni likaJesu ngomngcwele kaNkulunkulu moya wamandla moya weqiniso siyabonga ukuthi nanamuhla Nkosi ube kahle babe bezwi lakho Nkulunkulu wethu longcwele udzinga abantu Nkosi abayawuhlala tikhukhula tifika beme ongcwele imimoya mabeyifika beme ongcwele egameni likaJesu kubebete Nkosi okuyabasusa babe position ngoba wena wabuNkulunkulu omhlelo wethembekile njalo egameni likaJesu siyabonga babemini Bekahle babaluleke yakho ongcwele uyabefihla babe emandlebeni akho ukuze babe sihle babe tithelo baba wethu ekuphila babe kuyo egameni likaJesu siyafisa babe kuyafuneka babe kulela futhi baba wethu longcwele lokhuluma ngawo.